Azapore la live wami yeke ingixoxise guys. Ngibuze noma yini ufuna ukuyazi ngami ngizonixoxela. No, kodwa into emangingangibuza yona iyodwa indoda. Ngibuze noma yini ngiyangibuza indoda. Into abafaka phakathi nje. Endlela kuyifana into enomjodo phakathi. Ngiyangibuza. Ngiyangibuza. Hello zami njani? Ayibo angazi ngizala nge-face yami. Guys, noma yini ngifuna ukuyibuza. Noma yini. Noma yini. Noma yini. Hello guys, ngiyakuthanda nami. Ngifayela guys post sneakers parts. Bazi bayazi ukuthi ngizaba sneakers parts. Pause. Yami Bafanele. La kuthunga ngasho ngisho uyakhona ngibisa isikhe sakhe kanje. Have you ever been in a relationship where your boyfriend cheats? What was your reaction? Hey guys, mina lo ngakhala ngatete manje guys ngiyakhala efana ndaba live. Galila macha baby galila guys ngidinga umngani engizomthatha manje December niyazi engizomthatha afike kubona ngoba nakhe uyoshintsha afike kuba ngoba nakhe uyoshintsha ngoba ngeke ngisho ukuthi asiphathe imithwalo ama location ayashintsha ufuna umuntu ozofika kube ngene uyoshintsha macha ufuna ufike ekhayeni ngoba nakhe uyoshintsha yakithi ngithina hayi ukuthi uyageza uyashintsha futhi ke mawukuthi mhlawumbe sinayimanga esosikhathi mawukuthi abambezeleke ekhaya singena esitolo seyimpahla ezinje siyashintsha sishiya lezi esitolo fitting room sishintsha impahla yazi angidlali njalo mina angidlala nje angidlali nani mina angidlali nani phansi yeke just zobe nobani usuyistaki manje ngeke phela kumele ube muhle balekile ukuthi ube muhle. Hello njani akwazi ungaqhubela phela impahla ave ma ajaja ay hello okay because nginqina kama nequlu ngaba u2 siba 3 noma 4 shithi noma 3 noma 2 yabo manje vele sibeke
ama-3 inch kuzoba right mase wa-3. So kusho noma uba-2 yabo guys akudlalwa la. Yazi akudlali. Angidlali nje. Hayi. Wasivile soke isithombe sami. Indaba mfethu.